Nina bakambombo usho umnyama nazi indaba ze-1KZNTV ifundele uphila nakacebe kukhulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Bekubhudla inkezo kumkhosi Wamaganu. IEC ithi isuka muva likholwa izagila. Kanti ixwayiswa Amadoda ngokuwuhlaba inhlali. Sanemukelene nabendlovu enamandla kwiindaba zethu ze-1KZNTV. Bekuphume ngisho nesinedolo kumkhosi Wamaganu waminyaka yonke obusesigodlweni Emachobeni ngwavuma enyakatho nelikaMthaniya namuhla. Lo mkhosi walonyaka ubuhanjelwe ngabantu abavele ingxenyeni ezahlukene zezwe nasemazweni angaphandle. Ikhuluma kulo mcimbi indlula mithi yamakhosi itusa ukubaluleka kwalo mkhosi owaqalwa yisilo sebuzile umdlokombane ngenhloso yokuthi abantu abasenyakatho nesifundazwe bangazizwa besala ngaphandle kwimkhosi eyenziwa egodlweni zesilo. Siphume ngobuningi esizwe samaZulu ukuzokweseka umkhosi Wamaganu obuqhubeka esigodlweni sesilo engwavuma Emachobeni. Kulo mkhosi kusuke uzolethwa utshwala besivuno samaganu kanye nezinye izipho einhlobonhlobo. Kulokhu kuphume nabaseswazini kanye nabakwamanye amazwe ase-Afrika ukuzokweseka lo mcimbi. Ekhuluma nomphakathi onke ngezwe lakhe ubonge kakhulu isupport ayithole emphakathini nasemakhosini kanjalo nakuhulumeni wesifundazwe. Ngiyathokoza umkhandlu nabo bonke abenze lo msebenzi wesilo ukuba mawube impumelelo. Ngibonga kakhulu umbutho wezokuvikela ukuthi ube khona umbutho wa health ongaphansi kaNkosazana noMagugu. Ngithokoza kakhulu lo mnyango ukuthi nawo ukhona sihlezi sibambisene nabo. Ngithokoza kakhulu ey'nduneni zamakhosi mabutho ngubo yobukhosi mavikela sihlalo. Ngithokoza kakhulu sihlezi sibambene nani. Ngithokoza kakhulu ukuthi ade ninami eParliamente sabambisana umsebenzi wesizwe wahamba kahle ukuvula unyaka. Namanje iseminingi imisebenzi esisazoyenza ngoba ngeviki elizayo sizobe sivula indlu yamakhosi oLundi. Ngiyandinga ukuthi nibe khona nibesilo isivivano mama bomama bami ukuhlala nomntana enkosi. Ngiyabonga ukuthi nithasekhona ibutho ley'ntombi. Hawu ngibonge kakhulu bomama bami eSwatini. Ningibongele kakhulu kuShifu Malinza bakithi. Namanje sisabambene noShifu Malinza. Ngalamazwi ngithi ngiyawuvula umcimbi Wamaganu. Undunankulu wesizwe sakwaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi uthi isihlahla samaganu sibaluleke kakhulu ngeqhaza esilibamba emphakathini kanti umphakathi usuyakwazi ukuziphilisa ngaso. Ngakho abantu kufanele basihloniphe kanti intsha kufanele isondele komama ukuze ifunde ukuthi iziphilise ngaso nakusasa njengoba sebesisebenzisa njengebhizinisi. Umkhosi Wamaganu imkhosi evuselela ukuyigqaja kithi njengesizwe samaZulu. Njoba sazi ukuthi mningi imkhosi, khona umkhosi womhlanga, kukhona umkhosi wasesandlwane. Umkhosi Wamaganu ithuba lokuthi abantu balapha emkhanyakude basondele eduze kwesilo nesilo sizwe ukuthi abantu baso bahlezi kanjani nanokuthi bakhuthazwe ukusebenza ngezandla njoba namhlanje sibona umkhiqizo wamaganu. Abasondela abantu abasha njoba omama balapha bayayiphilisa ngalomkhiqizo wamaganu. Siyibonile izigubhu o5 liter o2 liter bathola imali ngalokho badayisa kuze kufike nale kwaNgwane. Ngakho ke abantu abasha bangayibukeli kude lento abasondele bangakwazi ukuyiphilisa nanempilo nje futhi emzimbeni. Ukuphuza wona amaganu ayakwazi ukuthi alethe impilo emzimbeni. Ungqongqoshe wezamaciko ezemidlalo esifundazweni iKwaZulu-Natal uNtuthuko Mahlaba naye uphefumulile kulo mcimbi nalapho eveze khona ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi isizwe sibumbane kanti njengohulumeni bazoyeseka njalo imicimbi yasendlunkulu. Kuyintokozo enkulu kithi njengohulumeni waKwaZulu-Natal ukuthi sibe ingxenye yalomkhosi njengoba sihlale senza ukuthi sibe ingxenye yemkhosi yokubambisana nendlunkulu kanye nesilo
samabandla isilo umisizulu kaZwelithini ukuthi sigcine isikompilo lethu eliqhuqumezela kakhulu ukubambisana nokuzigqaja ngobuthina njengama-Afrika. Ngakho-ke kuyinjabulo enkulu ukuthi sila Emachobeni namhlanje usuku lwenjabulo ukulilizela, ukucula, ukugida konke kukhona. Sijabulela isithelo esinjengalesi amarula okuyinto uNkulunkulu asibusise ngayo singabomdabu. Ezindabeni ze1KZNTV nginguphiwe Mthembu engwavuma Emachobeni. Isikhulu esiphezulu ikhomishani yokhetho ezimele IEC KwaZulu-Natal uNtomfuthi Masinga uthi kubalulekile ukuthi amaqembu ezombusazwe ayehlele kusanesikhathi uma ngabe kubhekwe okhethweni kakhulukazi ngeinqumo ngamagama abantu okumele babameleke ishamthetho kanjalo nasephalamende likazwelonke. Lokhu kulandela ukuthi maduzane nje lenhlangano izovala ke iwindi lokulethwa kohlula amagama abantu abazomela amaqembu abe ishamthetho emva kokhetho likazwelonke. Le nhlangano ichaza kabanzi mayelana nosuku lomnqamla juqu la khona amaqembu ezepolitiki okuzomela lethisa imfanelo ikakhulukazi nangohlu lwabantu abazobamela njengoba kubhekwa okhethweni. The proclamation of the election date on the 23rd of February signaled the opening of the election candidate window, which will close on the 8th of March. The 8th of March is the deadline for all political parties and independents intending to contest this election to pay their deposits as well as submit their lists of candidates. Okunye kuvisayo ukuthi sazovulwa nesikhala la khona makukhona ezinye imfanele eyisasele amaqembu akwazi ukuziletha. After they have submitted, the commission still have a window for parties to fully comply if there is anything amiss in their submissions. But in as far as payments are concerned, payments you have to comply first time. If the payment has not been made by end of business on the 8th of March, that party or candidate won't be able to contest. The other important date is the 18th of March, by which the Commission would have issued notices to political parties and independent candidates in cases of non-compliance with regards to supporting documentation. And the parties and candidates will be informed on the 18th of March, and they have up to 20 March to comply with any missing documentation. And then on the 22nd of March, the Commission will then inform contestants and their political parties if there are candidates that are appearing on more than one list. And if there is a candidate who is standing as an independent but is also appearing on the party list, they will then have an opportunity to fix that by making a decision whether they continue as an independent or they continue being on the party list. Kanti ngenyanga ezayo le nhlangano izobe isimemezela amaqembu okuyiwona azongenela ukhetho kanjalo masisiliphosululo nohlelo lwabantu abazomela amaqembu abo eshamthetho nasephalamende. Kudebokhosibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngiseThekwini. Umsunguli wenhlangano izwe lamadoda omsamo usibonelo Nxele uthi sesandlula isikhathi sokuthi amadoda afele ngaphakathi uma ngabe nenkinga. Unxele ukusho lokho enkulumeni neziko lezindaba kulandela ukusabalala kweindaba zowesilisa owashiswa ngowesifazana abezwana naye kwezothando emshisa ngeacid wabuye futhi ke wamchatha ngayo. Unxele uthi beyinhlangano yamadoda bazokwenza isiqiniseko sokuthi umthetho uthatha indima yawo ngokufanele. Ngemuva kokusabalala emsakazweni kumaphephandaba kanye nasezinkundleni zokuxhumana udaba lowesilisa owavelelwa inkinga ukuthi kathelwe ngeacid ngowesifazana ayethandana naye, inhlangano yamadoda izwe lamadoda omsamo ithi amadoda kumele akhulume engafeli ngaphakathi ngoba isikhathi esiphila kuso njengamanje sisafane nesakudala lapho kwakunenkolelo ukuthi ke indoda ayikhali. Isisuswa udaba esolubona kwabe indaba osolubona emaphepheni solubona kuzo zonke nje izinkalo kundeni zokuxhumana lapha insizwa khona enye kuthiwa yachathiswa ngeacid noma yathelwa
ngeacid. Sicela amadoda akhulume, kuningi msakazi okungakhulunywa ngamadoda esikufihlile ekutheni ukuthiwa indoda ifela ngaphakathi. Njengamanje indoda kusho ukuthi mhlawumbe kade yaqala nje lento iyenzeka ize nje ishiswe ngeacid nje ingoba ilokhu ithi ngiyindoda yabona ngendlela siyababaza sidlulisa nje ukudumala okukhulu sidlulisa ukuthi nje kulensizwa yaqali ngayo futhi ke nathi mhlawumbe sizohamba sifinyelele lapha khona sizohamba sifinyelele lapha khona sibone nje nathi ukuthi yini nje siyobabaza nje isimo sibone ukuthi yini sobe siyiphethe nathi. UNxele uthi ke lelizwe libuswa umthetho futhi akekho omkhulu nomncane ngakho amaphoyisa wadlala indima yawo. Lelizwe liphethwe umthetho, lelizwe liphethwe nje intando yeningi 50-50 kahle uma ku 50-50 ke sifundiswa ukuthi 50-50 wesifazane 50 owesilisa ngakho kumthetho osebenza kwi-GBV awuvela usebenze ke njengamanje ngoba phela kuseyiyona inakhuzana le i-GBV lena iyona ke lena ke awusebenze sibhekelele nje ukuthi umthetho udlale indima yawo ngendlela yawo kodwa nje kubalekile kuze kufinyelele emthethweni awusebenze ngendlela yawo. Sicela uhulumeni asisize amadoda ankankanywe akakhulume public ukuthi kwenzakalala emshadweni ndoda. Uphetha ngokuthi ke njengoba izinhlangano ezilela amalungelo abesifazane uma kunesigameko sokuhlukumeza kwabesifazane zisukuma nakulolu dabaka kube isimo esifanayo besukume bekhuza umhlola kulo nokuhlukumezana nje nxa zonke. Besifazane besilisa asimasikubazilwane asihlanganeni nje sibe munye sibe bhandelinye sibambane nanokuba le ndoda kukhona isimo njena sokuthelwa owesilisa ngeacid. Asiboni inhlangano zabantu besimame, asiboni inhlangano zabantu besimame ziphumela obala. Ngicela inhlangano zomama ziphumela obala zithi asimazi umama wenza nje, ngoba phela akuyo umama owenza nje. Umama uthini owenza nje, udlulisa muphi umlayezo? Umama uwakha isizwe, uwakha ikhaya, hayi ukuthi uwakha ikhaya lakho, uwakha ikhaya ngisho lalapha ekwamakhelwane. Lesikizi indaba ze1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Ake siye etoreni nabesilo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukelene nabesilo kwindaba zethu ze1KZNTV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Bekubhudla inkezo kumkhosi Wamaganu. IEC ithi isuka muva likholwa izagila kanti ixoyiswa Amadoda ngokuwuhlaba inhlali. Kuchonywe uphaphele gwalagwala othisha bezikole ezingaphansi kamasipala kaDukuze enyakatho KwaZulu-Natal ngokusebenza kanzima nangokuyikhandla ukuthuthukisa imphumela kamatikuletsheni wangonyaka owedlule. Abenyuyana zothisha inathu kanye nesathu bathi laba othisha bakwenzele okuyizeka izimo inzima abebebhekene nazo ezikoleni ezifana nokuhlaselwa kwabafundi, ubugebengu nokunye bekade zidlobile. Ukwazi ukukhiqiza imphumela emihle yize izimo eyinzima nezibeke engcupheni izimpilo zothisha kuleli kuchazwe njengobuqhawe nokuzinikela ngezimpilo zabo ngesikhathi kuqhubeka umcimbi ukomelisa othisha kanye nezikole abenze kahle ukuphucula imphumela kamatikuletsheni wezikole engaphansi kamasipala uDukuza kunyaka owedlule. Othisha abasebenza ngaphansi kwezimo ezinzima kanye nothisha omkhulu lapho khona izikole zingenawo ama-resources iy'nsiza kusebenza ezanele. Kodwa ngaphansi kwazo lezo zimo bakwazile ukuproduce ama-result esingasho sithi ayancomeka noma singeke sisho ukuthi sesifikela esifuna ukufika khona. Kodwa nje basebenza ngaphansi kwezimo ezinzima. Siyathemba ukuthi ukuqonyeliswa kwabo kuzobenza ukuthi bengaphela amandla ngoba ize besebenza ngaphansi kwezimo ezinzima izikole zethu ziyaqhakezwa izikole kuthathwa wona lama-resources asuke lethwe umnyango ukuthi uzokwazi ukusosiza futhi othisha. Kuphinde futhi sekuyona lento yama-resources siyashoda kakhulu ngama-human resource which is othisha abanganele ey'koleni. Othola ukuthi uthisha ufundisa iy'fundo as more than 2 kwa grade 12 kodwa bayakwazi futhi ukuthi beperform beyond okusuke kulindelekile. Sekungumlando ukuthi ilembe libe isifunda esihambe phambili kuleli ngokuba ke nezikole ezikwazile ukuphucula ngamalengiso imphumela yazo njengoba izikole eziningi ezithole 100% zivela kulesi sifunda.
Omnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uthi ke njengoba emahlanu amasekhethe ngaphansi kwelembe izikole ezingaphansi kwawo zikhathazwa ubugebengu. Ekakhulukazi singathi idla umuzi i-challenge ye-crime. Ziyaqekezwa kakhulu izikole bese ke nalo support esithi sinika izikole ukuthi izikole zibe nama computers zibe nama laptop izikole sifuna ama smart schools manje into ethi izikole zizoba nama smart boards izikole zizoba nama TV yabo manje lezo zinto ke uthothi kuyaqekezwe nje ngalendlela obona ukuthi bekuhlasela it's an attack ukubhodlozwa udonga hayi ukuthi kuthiwa nje hayi isikole kanti bengakhiyiwe yini khona sikhiyiwe kubhodlozwa nje udonga ngesande esikhulu esithengwe ngemali obona ukuthi siyabiza leso sando so it means it's a plan izikole nje zakwaDukuza ezihlaselwe kakhulu into ye crime ziyaqekezwa kakhulu iyona challenge impela lokho okuyinsiza kufundisa othisha banakho kuyasa ngakusasa akusekho. Kunxuswe nabazali ukuba ke balekelele futhi ke babambisane nothisha ukucaba indlela elungile yabafundi. Thina ezisimele othisha sicela ukuthi nabazali belekelele empilweni zeingane zabo uma kwenziwa umsebenzi benze sure ukuthi izingane ziyaya ezikoleni benze sure ukuthi futhi nasemakhaya bayibuka bayigada ukuthi izingane ziyawenza umsebenzi kuze siyokwazi ukuthi kulonyaka lokugcineni sithola 100% nanokuthi isiZulu siyasho sithi ingane eyomphakathi uma unengane akuyona yakho wedwa eyomphakathi njengoba singothisha ke sifundisa izinkulungwane zeingane umphakathi uma sibambisene nawo wonke ama stakeholders ikusasa lengane zethu liyoqhakaza. Endabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Kuphelile ukukhathazeka kumphakathi wakuWard 2 endaweni yaseGunjane ngaphansi kwamasipala waseMsinga emva kokuba ke meya wamasipala wesifunda uMzinyathi ukhansela kuPetros Ngubane ehambelelo umphakathi ngenhloso yokuvula ke amanzi ngokusemthethweni. Lo mphakathi ubusuhlaleka iminyaka eminingi ngaphandle kwamanzi ahlanzekile uveza ukuthi ke lokhu into besokade beyilangazelele njengoba bebe bangamanzi kanye nemfuyo. Kuphelile ukukhathazeka kumphakathi waseGunjane eMsinga kulandela ukwethulwa kwamanzi ngokusemthethweni. Amalunga lomphakathi aveza ukuthi lokhu kuyabakhulula njengoba bebebangamanzi kanye nemfuyo. Kulisa kakhulu ukubonga emsebenzini esiwenzelwe uMzinyathi ngokuwemukela izicelo zethu ebekade sixakekile kakhulu. Sifuna amanzi ahlanzekile. Sifuna nathi ukuthi siphuze njengabantu abafanele ukuthi bephuze amanzi ahlanzekile. Besiphuza amanzi siwabanga nezinkomo, siphuza amanzi achanyelwe izinkomo, anyelwe izinkomo. Ngalawo mazwi ke sibese silokhu sifaka izicelo eminyangweni ukuthi phela nathi siyacela ukuthi asithole amanzi amanzi azosiphilisa nathi njengabantu bonke abathola amanzi ahlanzekile. Sicelile ngempela lokho sizama kanti ikhansela kule ndawo liphinde libe iphini lika Meya wamasipala uMsinga uThenjiwe Mbatha unxusa amalunga lomphakathi ukuba iphathiswe kwezikhawu zamantungwa ingqalasizinda. Angidlulisa impela isixwayiso esikhulu kulokho siyacela ukuthi bengawa bridge amanzi ngoba ngalesikhathi nje umuntu esewadonsela kwakhe kusho ukuthi awasadluli ke kulayini ukuya kwabanye lokho ke sekwenza ukuthi abantu abanye futhi sebeswela amanzi sekuphinda futhi kuqala phansi indaba ukuthi bahleli kuyisomiso noma endaweni eyomile kanti bese kuliwe nempi yokoma kweindawo. Ngakho ngiyacela kakhulu ukuthi umphakathi ungilekelele kakhulu kulokho ungawadonsela ekhaya asikheni nje empompini lezi ezifakiwe kuyoze kushaya isikhathi la siyoba ngokwanele kwafaka emakhaya. Khona manjalo umeya wesifunda uMzinyathi uPetros Ngubane ubeseveza ukuba banentokozo yokuba lo msebenzi usheshile ukuphela. Kule ndawo sizothula osonkontrakt. Ngimangele kabi ukuthi emsebenzini wamanzi abalema egidini ngama20 emalini lapho ku20 million asephelile amanzi. Abathi sasinani sizothula osonkontrakt. Akude kakhulu sesiyawavula lamanzi sesinentokozo ukuthi ke sasho sathi uMzinyathi mawusufika bazokhala abanye bethi siza lo msebenzi ngoba senzela ukhetho cha bazosibona yonke inyanga kaMashi sobe sihamba sijikeleza iyoziyophela neka April
iyobe kunjalo nekameki iyobe kunjalo sobe sethula amanzi indawo yonke sikhombisa umsebenzi wethu esiwenzayo somzinyathi ukuthi uNkulunkulu useyibuyile ungakithi kuba siwenze umsebenzi ubonakale emphakathini bathokoza abantu bamakhosi bathokoza abantu esizweni sesilo samaZulu. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemsinga. Owesifazane oneminyaka engama-29 othandana nabo ubulili obufana nobakhe wasendaweni yasemthwalume ebanga ibizo ogwini oseningizimu yaKwaZulu Natali uthi kusenzima namanje ukwamukela ubuhlungu adlule kubona njengoba wajikelwe umuntu ayekade emethemba wazama ukumnukubeza. Lona owesifazane ongathandanga ukudalulwa uthi wasalela imele emehlweni ngakho akasaboni kahle futhi akasakwazi ukubhala into efundekayo. Uthi kusenzima ukwamukela ubuhlungu adlulwe kubo ngesikhathi umngane wakhe womfana emethemba emjikela wazama ukumdlwengula wabe semshaya emlimaza. Lona wesifazane wasemthwalweni ebangibizo othandana nobulili obufana nobakhe ongathandanga ukudalulwa uthi lesi sigameko samshiyela imele emehlweni njengoba engasakwazi ukuphumelela elangeni ukubhala kahle kanye nokubona kahle ube selandisa iziko lezindaba ngokwenzeka. So sahleli nabangani bami sasiba u5. So omunye umngane wami naye uyilesbian besanakhiye eminyango lo mfana lo umngane wami khiye eminyango abese sisondela kumina afuna ukungiqabula ngenkani ufuna ukungiqabula ngimphushe uphinda abuye futhi afuna ukungiqabula ngimphushe futhi abese yangiluma ke emnweni la ngaka right lo mune ukukhomba ungiluma kwakhe ngimphushe abese yangidonsa ke angiklinya ngiphose embedeni ngashayeka ngekhanda so kushaya kwami ngekhanda ke vele ngase ngilimele emnweni angishayeke ngezibhakela ke emehlweni because nami ngase ngizilwela efuna ukungirape ngenkani. Mhlambe ukuveza ukuthi icala wagcina ulivulile yini kwenzakalani? Alright ngami isibhedlela kuqala so kama isibhedlela kunamaphoyisa ahlala lapha ekhontenini ngasesibhedlela so ngiye kuona ke ethuthi ngifike ngibatshela ukuthi ngizovula icase assault bangidelele ke bona bathi icase bengade ngayivulini le kade ngikhona lapha kwenzeke khona isigameko so ngabatshela mina ukuthi bengekho right that's the reason enze uba ndibuye bengafuna ukuthatha izinto ngamawala ngenza decisions ezi-wrong. Uthe last week ngolwesihlanu ngathola i-message ethi case has been withdrawn, has been closed. Leyo message nje njalo. Ikuphi mhlambe owena okufisayo ukuthi kwenzeke kuleli icala leli? Into ebengifisa bekufanga ngabe kade yenzakele because mina ndifuna aboshwe because akuzugcina kumina uhlapha ukuthi ayenze lento noma mhlawumbe ngesazi akaqali nokuyenza futhi. Bemngane wami impela for years sizwana naye sahlala sonke wayengabonisa ukuthi umuntu onjani mhlawumbe umuntu okhohlakeleyo noba ngizokuthuxabene nomuntu waye right kodwa mangabe ngimiyeka manje uzoyiphinda leyo nto nawo omunye umuntu. Mhlambe ukuhlukumezeka mhlambe obhekane nakho nosabhekana nakho namanje kunjani kuyadluleka mhlambe kulesi simo nanokuthi kuwakuthola mhlambe ukululeka ngokomqondo? Ngike ngaya kwi-psychologist because ne-social worker ngayitshela so ngahlukumezeka kakhulu kuyimanje ngisaphatheka kabi because kusafana manje ngiyesibhedlela but udokotela wathi amehlo angcono even though ayikho i-condition e-right kumina because mangishaya umoya ababhlungu noma ngiphumelela ngeni still ababhlungu amehlo so into engingaboni ukuthi iyoziphole leyo noma mhlawumbe iphele kumina kodwa ke at least mingaboshwa mhlawumbe nami ngayithola ipeace. Ithinto amaphoyisa esifundazwe ngalolu daba athi njengoba icala selivaliwe kuzofanele isisulu silivule kabusha icala kanti lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisemthwalume. Ake siphinde siye etorweni nebesilo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge nebesilo siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Bekubhudla inkezo kumkhosi Wamaganu. IEC ithi isuka muva likholwa izagila kanti ixwayiswa Amadoda ngokuwuhlaba inhlali. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Izimakethe zivale iranda kuleli ngu-19.19 cents maqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-20.73 cents maqhathaniswa ne-euro yase-Europe libe ngu-24.22 cents maqhathaniswa nopondo waseBrithani kanti intengo yegolide yona ingu-$2,036.77 cents i-ounce kuthi intengo kawelo ongahluziwe yona ibe ngu-$83.68 cents umphongolo. Ake sibheke engosini ezemidlalo. Umqeqeshi weqembu labesifazane lakuleli lebhola leinyawo iBanyana uDesiree Ellis uthi kangeke besapholisa amaseko kepha bazoziqala manje inhlelo zokukhipha iNigeria emzuliswaneni olandelayo wokuhlungela ama-Olympic. iBanyana idlulele esigabeni sokugcina sokulwela indawo kuma-Olympic akulo nyaka azobanjelwe eParis ngoNtulukazi ngokukhipha iTanzania ngamagoli 4-0. iBanyana isizobhekana neimbangi zayo ey'ndala eNigeria emzuliswaneni wokugcina ezodlala ngenyanga ezayo. Umlenze wokuqala uzodlalelwa eNigeria kuthi owesibili udlalelwe kuleli laseNingizimu Afrika. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Iyanene bomlilo othatha ushisa ikhotha zasedlebe kokoshane isemabedlane siyaguqeza namuhla. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithuliz Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile